Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunezinto eziningi. Uthando Nes'thembu sizwile ukuthi uyabuya season 6. Kunezinto eziningi like ngiyasho nje. Kunezinto eziningi ngempela ngabe ukuba ngivilaphi angilona ivila. Ngabe ngiyawenza ama-video amaningi ngoba kunezigaxa, okunye akusikho izigaxa, okunye nje it's just business. Asiyikhulumeke le engibeke la. Kunento kubhala iDaily Sun. iDaily Sun ibhale bona bathi umshado. Kodwa kithi ke kubangani kuthiwa Umembeso. Ngababa uMseleku uMakhumalo the third wife. So kwathiwa ke kulo mcimbi abangana abebekhona bebetsheliwe ukuthi abangawasebenzisa amafoni because le event izovela kwenye yamashow, kodwa manje sekuveliwe ukuthi Uthando Nes'thembu. Futhi ke nalokho siyakuqonda, kodwa futhi okungenzeka ukuthi kuhleliwe, mhlawumbe ukhona umngani nje ohletsheliwe ukuthi okay uzoveza nje into encane, mhlampe baqinisile ngempela bengafanele ukuthi bezivezele, mhlampe bazokwenza ngesikhathi sabo ngoba phela kune planning ekhona ukuthi okay mawubuya season 6 uzobuya ngale date lesi esizobe sesiyazi, because manje esikwaziyo thina esihlebayo omamgobhozi baku-social media ukuthi season 6 sebeqedile ukushutha. Osekusele nje ukuthi besinika usuku ukuthi babuya nini, mase siyamemezela ukuthi babuya nini. Ngingakhuluma iphutha mina ngakaboni ke ukuthi babuya nini usuku, kodwa ukuthi season 6 usushuthiwe kwaqeda ngawo lokho ngiyakwazi nje, nginesiqiniseko sakhona. Ngiyoxoxela ngelinye ilanga ukuthi uyithola kanjani into enjengaleyo, kodwa ayikho nzima into ongayithola nje nawe mawuba busy uphithizela la ku-internet. So kunento ekanje, lezi zinto abayibiza ngani ama-promo. Kungenzeka ukuthi i-team yoThando Nes'thembu ine-plan yabo engicabanga kanjalo, because ayekho umuntu engizothi u-wrong no-right, ngizosho ngale ndlela mina engibona ngayo. So uma i-team yoThando Nes'thembu bona benesikhathi ukuthi mhlampe masekusele 2 weeks ukuthi beqale ke ivele ishow, ila bese bebezozivezela khona ukuthi kube nomembeso. Le ngishoyo ukuthi ihlazo alifihlwa o into eyihlazo ayifihla, kahle kahle bengincoma ukuthi bekukuhle kakhulu. Even umuntu obetsheliwe ukuthi ungayisebenzisi ifoni ubezoyisebenzisa ngendlela efanayo nje, ukuthi mawusendaweni enhle noma yikuphi lezo ndawo kusho ukuthi hayibo ningashuthi ningayisebenzisa ikhamera, ukulithola ithuba lokuntshontsha ushuthe ngoba kusuke kukuhle. So noma ngabe umngani ubetsheliwe, I mean ama-guests ukube bebetsheliwe kuyafana, bekukuhle ngale ndlela ukuthi ishutha. Noma futhi kuyi-plan ukuthi akashuthe oyedwa masivela njengokuthi kuputshuke izithombe, still kuyabasebenzela ngoba vele mabeveza Umembeso lokho kuzokwenza ukuthi sithande ukubuka ishow season 6, ngoba kula ma-season adlule basibelesele ngendaba eyodwa. Nami ngaze ngasho ngathi hayi cha, uma ngabe uthwalile season 5, because ku-season 5 bebesenza nje iy'ngane zikasathane, silobe sithi mangwabe ehamba ngoba phela kunento nje yokuthi umangwabe vele uphekhile. Sibuye-ke sizoqamba lawo manga sithi umangwabe uyadivosa, abanye beze bethi amaphepha usewasayinile. Ngithi hayi laba balisabile ijele laba, ngoba phela ukuthi amaphepha asayiniwe sithathaphi singaze singene imizumbe. So uyayi-understand lento yama-promo, mhlampe i-team befuna ukuzenzela nomngani futhi mayipitshiza mayiputshuza futhi eyiveza futhi kuse-right, because manje sesinento ejuicy ezosidonsa siye ku-season 6. Ukuthi-ke manje umehluko bona masebeveza kwishow sebeyosithatha besibeke, kanti la kumngani sibonile nje ukuthi hawu bebebahle. Kodwa-ke bona bebelindela ukuthi kuzoba khona abantu abanemfihlo, kukhona unonku wazibhadlazela iy'ndaba ey'nkulu kabi kuleya show. Abanye abantwana bayakwazi ukuthi
dlula no comment yena waphendula yonke imibuzo. Manje uNonku uzoqala nini ukuba ney'mfihlo? Ube muhle ke futhi uNonku Williams, bebebahle bonke. So leyo ukuthi bekungasiyo into encane, bengiqonde lokho ukusebenzisa ukuthi ihlazo kahle kahle into efihlwayo. Uyabo into engeyinhle nje, sengichaza ngesiZulu, into ebukeke iyimbi noma ukhuluma kabi noma into ehlambalazayo noma yihlazo, yilezo zinto ezifihlayo. So lokho ngoba bekukuhle, noma ngabe betsheliwe ukuthi ningashuthi because senzela ishow, ukhona vele obezoshutha ngoba bekukuhle, uMakhumalo emuhle, ubaba uMseleke emuhle, abangani bebahle, idekho iyinhle. Osekusele ukuthi sibabone bonke-ke. Mina sengibonile-ke futhi nokuthi uMangwabo bekhona. Hawu, phela ngithi abantu bami, ifamily yami le ngizakhele yona la ku-YouTube ingikhombisile ukuthi iyalithanda Uthando Nes'thembu. So uma kuyindaba zakhona nje cha, ngiyaphithizela ngize ngibe mfishane phakathi kwazo, ngiyilande zonke. Nginakho nje kuningi engingakusho, nakhona labaphikisana khona, nakhona ukuthi ubaba uMsele kahle kahle kade wasichazela ukuthi amakhosikazi akhe anjani. Mawulalela yena, ngoba phela ubaba uMseleku uyena uhusband ozobazi kangcono ukunathi thina sibajaja ngeshow esesibabona ku-20 minutes episode. Mase sithi hey cha, yena lo hayi ngeke, yakhe inhliziyo iyathusa, kade sibone leyo nkulumo. Kanti manje masekuyiwa ngapha ku-husband okuyena mhlampe othola isikhathi esiningi nabo ngoba vele bashade naye, wayisho nje ekuqaleni, waphinde futhi wayisho futhi ulandela useason 2, wayisho futhi ku-season 3, nakwamanye ama-interviews awenzayo-ke amaningi ngamuzwa mina. Nencwadi-ke futhi-ke uma ukuthi awukazi uzoyifunda, iyasho nje lokho esikushoyo, esuke sikujaja, esuke sikubone kwi-show, okunomthelela futhi ukuthi okunye kwakho bayakulandela nabo ukufida lento esiyishoyo thina, ukufida le mbono yethu ukuze kuzohambisana. Bayasinika lento esiyifunayo ukuze sizophikisana, bayasinika lento esiyifunayo ukuze kuzoba nalama group amancane o-team Mamkhulu, team Mayenyi, team Makhumalo, team Mangwabe, kube khona othi ayi okwamacele ku-right, okabani ku-right. Konke kuyibhizinisi because kuyahambisana. Uma kune-group over 5,000 followers ethanda umacele, labo bantu ababuka ishow vele, ngeke bekhuluma indaba zamacele bengayibuki ishow. Kube khona ne-group enye futhi over 5,000 followers elandela uMayeni, labo bantu ngeke bechaza uMayeni bengalibuka Uthando Nes'thembu. So konke kuyasebenzelana, akukho okubi. Bengisho ukuthi into embi ile efihlwayo, ngoba beyiyinhle, ingakho-ke nabangani besuke baba baningi bafaka iy'thombe, nasi sasesiyayithola, sasiyayiletha-ke la. Kodwa-ke futhi kuyahambisana ngoba Umembeso sonke sesiwulindele, sesizwile ukuthi Umembeso sonke sesilindile ngoba sibone ukuthi uMakhumalo bemuhle, nobaba uMseleke begqoke kahle, nabangani futhi bebegqoke kahle. So nje we are ready for the new season 6 Uthando Nes'thembu. Okunye-ke unsubscribe phela. Unsubscribe. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.